Uwena umthatha amadoda abantu sisi. Mina uthatha indoda yakho kanjani? Ujwayele vele uthatha amadoda Kanjani abantu. ngayazi yakho uMike, eyami uMike angithi. Futhi iyafana phela. Fana kanjani sisi? Futhi phela wayibiza ngelinye igama wena inoto ongayiboni le. Akwazi sisi. Yini ngezikwazi? Indaba ungabuza indoda yakho ubuze. Ngambuza waphika nawe uyaphika manje. Mina ngishangele mephika phela. Ayikho into engayihlangani ngoba phela kusho vele wena ujwayele uthatha amadoda abantu awuqali. Lokho ngiqala ukuzwa ngawe ke sisi. Ngobani ngoba phela ngiyakutshela ukuthi uwena wathatha indoda yami wena. Indaba ihlezi ifonela nayo. Ngiyanibingelela nakhe babukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguSitufuzile ngamandla ezulu. So i-guest yami namhlanje izongixoxela nje ngekhalo zalo and alikho happy kwi-relationship yalo. So asike sizwe ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mama lohleli naye. Mamtolo. Mamtolo, buye kuphi? Ngibuya eMlazi. Zinithaza zakho. Umtolo uzudla ngamandla ngoyankomo. Kukuphi emakhaya? Asexobo. Kuphi eXobo? High flat. Hayi, tongayazi. Okay, kulungile. Off camera ngifuna ukukhulumisana nawe kodwa okwamanje ngicela sikhulume ngalokho okuzele ne. Ngicela ungichazele la nihlangana khona nophesini wakho ukuthi kwakumuphi unyaka nihlangana kanjani kuyona yiphi indawo? Okay, so mina ngangijona noKanethulu Usanda isibongo sakho wakamlambo. So sahlangana ngo-2022 kwi-birthday yami. Makuyi-birthday yami kwaku-September 6. So ngabona ukuthi ngcono ngihambe because ngunosisi wami ohlala eClermont and mina ngisuka eMlazi. So uma ngisuka eMlazi ngihambe ngeClermont sifike nje kahle sizokwenza house party. Okay, late-ke ngabo angisakhumbula isikhathi kodwa nje kwasekuntambamanyana kuseyintatha. Mahlala khona ayi lo mfana lokho efika lapha yana bona ukuthi ufuna ukukhuluma nami ayi ngicela phela nami ngivumele because wayekade lokho eqalile ukuthi ufuna ukukhuluma nami ayi ngivume ngimqomeke lo mfana ke mangimqoma ugesi jolo nje kube right kube 2023 sengifunda umatric 2023 ayi umfana ngiyambona manje siyaqala uyangishintshela izinto manje mangimfonela yabo nje lokho engabaza athi akakwazi ukukhuluma nami uhleli namajida How? Mina kusukela nini ungakwazi ukukhuluma nami uhleli namajida wena athi hayi long story uzobe yangichazela. Okay. Ngathi ngenye imini ngihamba ngiya eClermont. Mangihamba ngiyomvakashela eClermont ngithi ngiyamfonela ayi angakwazi athi yena ngiyazi akwazi ukubamba ifoni futhi avela khuphuke ezekimina. Athi usabhizi konke asabhizi ngayo uzobe yabuyele kumina. Ayi ngivele ngihambe mina vele ngitshela usisi wami ngithi mfana akasangithanda ngazi indaba ngenzeni nenkeni. Athi usami hayi bayikho leyo nto leyo uyakuthanda uLusanda. Ayi ngithi mina angiboni kanjalo. Ayi ngiqhubeke ngihlaleke ke ukuthi ngenye day ayi ngimfonele lo mfana. Mangimfonela athi nayi ngiyakazi ukukhuluma nami manje. Ayi ngivele ngihambe ngekuyena mina. Mangifika kuyena athi kunento bekade ufuna ukungitshela yona. Ngimbuza ukuthi mina yini leyo manje ufuna ukutshela yona. Athi ngingaphatheki kabi because uyangazi ngiyashesha ukukhala ke mina. Ngithi mina kazini ke leyo ufuna ukungitshela yona. Athi yena kune story la ufuna ukuchazela sona. Ngithi mina chaza. Athi yena kunentombazane abahlangana nayo eMidway. Ngithi mina okay. Athi manje intombazane kwaba nenkinga nje because yadeclineela ikhadi kwaphoqa ukuthi yena amkhokhele. Ngathi mina kusuka nini ukhokhela amantombazane because mina mangithi ikhonto engishoda ngayo uvela uthi awunayo imali. How? Hayi ngithuke nami because hayi uvela athi nje akanayo imali. Ngisho eholile. Hayi asho-ke kathi hayi kwakuphoqa-ke because uyabo usisi wayethenga izinto nje ayidinga ngale mpela ngaso sikhathi leso. Hayi ngithi mina okay ayikho inkinga vele ukusiza abantu nje into ekumele siyenzele la emhlabeni. Asho ukuthi hayi-ke because le ntombazane leyo bashiya inamba bafona. Mechaza ukuthi nje ngimbuza ukuthi le ntombazane le engayibamba la efonini yakho. Asho mfana athi hayi akuyona leyo ntombazane leyo. Ngithi mina yibo pho uba loyo. Hawu baningi kanti? Kusho ukuthi baningi phela because khona enye engambamba ngayo wayiphika le enye. Kusho ukuthi nale uyayiphinga. Ngibuza ukuthi hayi bo pho uba lona because le ntombazane ngiyabona kwama-collogs iningi athi hayi kuyona intombi yami le usisi wami. Hawu, kusho ukuthi ufuna ngenze njani-ke mina because ngiyabona ukuthi njalo wena intombazane hlezi uyifonela and mina mangiyifonela ngalesi sikhathi lesi ifoni awuyibambi. Mfana nje wangishintshela angazi ngenze njani angazi. The time kade nisaqala ukuthandana ube khona enye umuntu athandana naye ngaleso sikhathi? Bathi kumina akekho. Okay. So, mekulokho ekuhamba isikhathi lokho iqhubeka lento
nakuba ethe usuke busy sakwazi ukubamba ama-calls akho uke wahlangana naye nje waba nesineke naye wamtshela ukuthi lento eyenza la angithandi mina. Ya ngazama ukukhuluma naye kwabe ngathi uyezwa cause ngabona ushintsho lwakhe kwaba right nje right njengoba ngathi akukaze kwenzakala lutho. Ekhaya bamathi? Kwaziwa usisi bami. Oh, okay. Ekhaya lakhe bayakwazi wena? Ngaziwa usisi wakhe nobhuti bakhe. Okay. So the time kade ucheck-a ama-call logs kaMjida, uke wathatha lapho inamba kasisi noma wenze ngezinye indlela ukuthi uyithole? Ngangayithatha inamba yakho sisi, ngayithatha mangithi ngiyamfonela usisi ngiyambuza ukuthi hayibo, yazi ngilo ngihlezi ngibona la umuntu wamhleze loku ekufonela athi yena hayibo akuyena umuntu wakhe loyo. Akazi nje akamazi nalo muntu akhuluma ngaye. Ngokuthi hayibo nawe phela ngiyabona uhleze kufonela njalo manje ngeke phela ufonele umuntu ongamazi athi yena akuyona indoda yakhe leyo. Hawu, okay. So usinikeza inamba yakhe nakanjani sike sakhuluma naye nje samthola and uvumile ukuthi ukhona njengamanje. Angazi noma ngingamlanda yini khona uzokhulumisana naye. Ngiyamdinga because ngifuna ukubona ubalo umuntu ajola naye. Abantu bamtala abanalo udlame. Ngazi umuntu mayikwatile vele nakanjani uyathetha nje umsindo uyala ngi-understand but thina sama females kanje ngokuthi asisheli thina abantu besisa abashelayo. So vele kungaba buhlungu enhlizweni yakho ukuthi vele usethana nomunye umuntu kodwa ukhumbule ukuthi akashelanga. Mhlambe ezinye into ziyashela angazi kodwa nje ngazi ukuthi umuntu wesifazane uyena oshelwayo. Awungicacisele la. Okay, ngiyazi awuzela ngalokho la but motho wamtolo uzalo mamtolo wena wakaMtolo ubaba wakaMtolo. Oh wakabe isibongo. Mina isibongo sami ngaHadebe. Oh Hadebe. No ngiyakuzwa uthi ngimlande kusisi. Okay, thank you. Xosana la. Sifuna sinamukele futhi babukeli bohlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Usizivumile ukuthi asijoyine. So nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi ayiphendule yonke imibuzo esingafisa ukuthi simbuze yona. Asithe sibone singabe zihamba kanjani. Sibona kanjani? Njani? Ngiyaphila. Mama lehleli naye. Mamchunu. Mamchunu. Ubuya kuphi? KaJoni. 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 Yebo. Kuphi KaJoni? Leo Vumaneni phansi lemkhweni. Oh, okay. Uyamazi sisi ngihleli naye? Cha, umazi. Uyaqala nje umbona. Yebo. Oh, all right. Kufikani emqondweni wakho mawuzwa ubizwe kuhlelo elithi umfunani umuntu wami? Kuningi okufikayo because ngisengicabanga into eziningi ukuthi mhlambe ngithatha indoda yomuntu noma ngenzeni nje kuningi. Ukhona umuntu naye njengamanje? Yebo ukhona. Bakhona noma ukhona? Ukhona. Okay. Umthole nini lo muntu? Ngamthola last year. Last year? Yeah. All right. Uke wathi maniqala ukuhlangana wathi unayo umuntu ukhona noma wathi usingle ngalesi sikhathi kade nihlangana ngaso? Ngazange uthatha isingeli. Okay, kulungile. So ke sicela la ukuthi usondele lethi mangase ukuthi uma mthola akekho right. And engabini right kwakhe nawe uyangena lapho. So ngicela ukuthi umlalele ukuthi mhlambe ngabe yini afisa ukisho kwena noma mhlambe ngabe yini afisa ukuyibuza kwena. Ngiyacela umbuzo isikhathi. Right. Ngiyabonga. Ngosikhulumisana. Unjani sisi? Njani? Ngiyaphila nawe. Ngokubuza uba igama lomuntu wakho? Mike. Isibongo sakhe? Mbamba. Wakambamba? Yeah. Oh, baba ulisana. Wakambamba. Wakambamba. Oh, okay. Mike, Lusana. Uhlalaphi? Uhlala eClermont. ukhelaphi? Uhlala eClermont. Ngahlangana ngephi nendawo? Sihlangane Midway, yon shopping, then ngathula ikhadi, then abusangikhokhela ngoba kanjalo. Oh, isona isitori kade ngitshela sana. Shuthu yena usisi. Sihlangana shuthu yena lo Hayi, indoda yahlangana. yami. Uwena umthatha amadoda abantu sisi. Mina uthatha indoda yakho kanjani? Ujwayele vele uthatha amadoda Kanjani abantu. ngayazi yakho uMike, eyami uMike angithi. Futhi iyafana phela. Fana kanjani sisi? Futhi phela wayibiza ngelinye igama wena inonto ongayiboni le. Akwazi sisi. Yini ngezikwazi? Indaba ungabuza indoda yakho ubuze. Ngambuza waphika nawe uyaphika Then manje. namhlangene mephika phela. Ayikho into ongayihlangani ngoba phela kusho vele wena ujwayele uthatha amadoda abantu awuqali. Lokho ngiqala ukuzwa ngawe ke sisi. Ngobani ngoba phela ngiyakutshela ukuthi uwena wathatha indoda yami wena. Indaba ihlezi ifonela. nayo. Ninengane? Yebo sinengane. Inangaki ingane yenu? Inawani. Izwanje uMike ukwazi ukumithisa ngikhona uyena lo Mike okhuluma ngayo uMike wakephi yena vela ubalekile wayena kulo Mike wakho. uyakubona ukuthi vele wena into okumithiswa
Sengathi uthi ubalekile ngenxa ukuthi umithisiwe. Usengakulaxaza uMike akushiya kanjani ingane angayoni. Soze ngalaxaza wena. Uthatha le nto ekhulumayo usengakulaxaza. UMike ulusanda owami nalo Mike omshoya wami uMike uthi mina. Bayakwazi kubo. Yebo bayangazi. Wazoba uma wakhe. Wena waziba. Wena wazi ubani. Okay, it's fine sisabantu wazoba. Angandaba nalokho mina bayangazi osisibake. Uma wakhe noma kuthi uyakwazi ukusho lutho lokho. Ivelu yabo uthatha kumithisi. Ivelu ukuthatha kumithisi. Idlozi ngokwazi uma wakhe wena wajwayela kabi. Njwayela kabi wena sizonjwayela kabi. Njwayela kabi. Yabona nje. Wenza nje ayikho right. uMike wami. Amadoda abantu. Yini wena uba Amadoda abantu. Yini wena uba nenkinga. Ngingabula usando wami mina babenganyami nje mina. Noma thuba bengane yakhe ingane. Abawona mhlawumbe ama-twins uthola ukuthi omunye ulusando omunye uMike. Hayi. Abona abantu bawu-2 lapha. Hayi. Sengiyabona umuntu oyedwa lo. Kodwa sathi mina babenganyami. Wena nje. Hayi Wena wazi uMike, uyalazi igama lesi ulusando? No angimazi usando. Ngazi uMike mina. Uyalazi igama lesi uMike? Angilazi. Hayibo. Pho kwa istory sase-Midway, decline kwekhadi, ukhokheleka sihlangane. Mekukuthi Ngithuki mina uMike ujwayele ukuya eMidway uMike omshoyo. Angimani ukuthi ngithathapha uMike mina. Lelo gama ngilazi. uMike angilazi nje. ngiyangcela sisimfoneni. Hayi akafonele. Cela isifonesi. Hello. Kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Awukho matasa singikhona ukukhuluma? Hayi singakhuluma. Ngiyabonga. Igama lami mina nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngibuya kaBlack Life TV. So, le call engiyenzayo. Hayi ngeke. Anza? Izinto ze-Black Life TV la izinto ezingibheka ibona emafonini. Inzenjani? Hayi ngeke mina ngeke. Ngicela ukukhuluma nawe. Hayi ngeke ngihambisa nje ngalezo zinto lezo. Lo zinto zasemafonini lezi ngeke. So angeze ukhona ukungenza ithuba lokuthi sikhulume. Hayi ngeke. Kanti wena ukhona umjolelayo yini? Ngiyona bani manje? Ngicela sikhulumeke. Hayi ngeke. Hayibo. Bafethu kanti iBlack Life TV dume kangakanani? Hayi, ngiyaxolisa ukubuza igadi. So nizwile ukuthi misele ukukhuluma nathi? Oh, uyasmile shuthi uyajabula. Kulungile. Ubonile ukuthi akathanda ukuthi akhulumisane nathi? Kushuthi wethu zoba u2 kuyacaca. As long as isawondla ingane nje ku right kimi. Oh, uyajabula efingafuna ukukhuluma nathi. Ngikubona usmile. Ngiyajabula. But ngiyakubona usmile shuthi uyachazeka. Cha, okungijabulisayo ukuthi iyayondla ingane so Manje ithini into yeni? Indaba yakhe nje yakhe se-out vele. Ayikho into out la mfana engakhethile. Asazi ke. Kodwa Futhi kumele sekubo ayikho enye into. umba noba Uzohamba nawe. lapho mina phela bayangazi lapho singu singekhona. Hayi sisi abantu angisazi. Kodwa soya khona. Uzohamba wedwa. Uthanda ungathandi. Futhi uzohamba wedwa noma uzohamba naye. Uyimisela ngokuqhubeka uthandana naye. Hayi mina ngiboni. Ulusanda. Because usenengane angiboni. Uyimisela ngokuqhubeka uthandana noMike. Yebo. Mina angisazi, fanele ngithi Mike noma Lusanda angisak-understand. Ulusanda. Bambo nje. So, njengoba engathanda ukukhulumisana nathi, asizokwazi ukuthi yena ukhetha ukuqhubeka noba ukhetha ungaqhubeki naba ngoba ukuba uvumile ukuthi sikhulumisane bese soba neshow. Bese soza ukuthi inhliziyo yakhe mhlambe ngabe kubani kunina noba u2. Ngicela ukuzwa ngani ke? Ayikho umuntu ozokhuluma nalo. Wena uthe uhleli ku relationship yakho noMike. Uthe uyaphuma relationship yakho Yaphuma noMike. mina ngihlalela udoti. Ngiyabonga. Kuleyo ndawo. Ujabule ukuthi uyaphuma. Manje ujabula leyo nto leyo. If engenza into efanayo kuwena ke seninomntana ninonke. Ngizo-understanda phela. Nokwazi ukutshela nje. Shuthi vele wena vele uya understand ukuthi ngangikhona mina. Understand ngakwazi. Okujabulisayo ukuthi sizophuma nje kuthina nobaba enganyama. Oh, yeah. Phila impilo yoku-understand uyofanini umncane nje sisi. Akufuni nalokho sisi. Alright. Ngibonga kakhulu ukuthi sihloniphe ngokuthi ufike noma kade ungazi ukuthi uzokwenzani but ngiyabona ukuthi khatha. Yeah. Ngicela umkhululekise.
So ufila kanjani-ke? Sesihambe safika la and enye into asinayisho ukuthi uLusanda yini esenhlizweni yakho ngoba unqabe ukuthi akhulumisane nathi. So ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi usakwatile and isikhathi esiningi asijwayele ukuba right inqumo eyithatheka mekuthi sikwatile. So wena mawuthi uyaphuma uyamshiya usho ngoba nakho nje ukwatile ufuna kudlule kuyona yonke lento noma awusamfuni lokho serious? Angikwatile angisamfuni vele because kuyabonakala njengoba ngafuna ukubamba ifoni kusho ukuthi ukhona umuntu angijolela naye vele so angisponsor ukuthi ngiqhubeke naye. I'm sorry ngendlela othule ngayo but mhlambe kusazoboshaka enhlizweni yakho mina nginethemba uzokhona ukukhila. Ya ngizokhona ukukhila wona. Mbuke lapha ekhaya nizibonele ukuthi kwenzeke kanjani and asithozanga shem into ebesifuna asitholanga sithola ingxenye nje encanyana umuntu ebefanga ngabe sizwa ngaye ikholi yethu nje vele yabheka eceleni nje kuningi okwenzekile and akuphelele but-ke uhlelo sizokhetha ukuthi siligoqe la ngesimanga sokuthi nibonile nani sihambe kanjani. Ukuthi ungakhohlwa subscribe ulike share mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.